Nina bendlovena amandla nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu okwamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Ake sibheke lezo ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Ungcwatshiwe we-ANC Obulewe izolo kubhungwe ngolwasebukhosini eMsinga kanti babhidlizelwe izindlu eMgungundlovu. Sanemukela kwindaba ze1KZNTV. Ubekiwe endlini yakhe yokugcina namuhla uhlalo wegatsha le-ANC kwad 14 eThekwini KwaZulu-Natal uKhasim Phiri udutshulwe wabulawa izolo kusihla ngamadoda amabili angaziwa kade ephuma emhlanganweni wegatsha waleli qembu. Ngokusho komndeni uthi kukhona umbango ongezwani obukhona kwigatsha beliphethe kodwa bebengalindele ukuthi usengazwe asiwe kwagoqa nyawo. Ngesikhathi ubuholi besifundazwe obesifunda iTheku buhambele umndeni kaKhasim, into egqame kakhulu ukuthi bekade usebenzela ngendlela eqotha umphakathi futhi akukhuthalele nokwenza umsebenzi weqembu. Unobhala we-ANC kwisifundazwe uthi umthetho awudlala indima yawo. Sithembele kakhulu kulabo bephethe inhlaka zokuphepha ukuthi abenze sure ukuthi inhlaka zokuphepha ziyasebenza ngoba sikholelwa ukuthi umuntu okhomitha owenza isenzo sobugebengu usuke enenkolelo enkulu ukuthi uma isenzile isenzo sobugebengu akazuboshwa. Then uma ngaba umuntu okanye ezweni abantu bekholela ukuthi mangaba benza ubugebengu abazuboshwa kwenza ukuthi ubugebengu baqhubeke babenze. Emva kokhetho asemahlana amalungu we-ANC amakhansela amanye anezikhundla kumagatsha asebulewe kwisifunda iTheku. Imbiko evelayo eyokuthi kunezinye zezindawo ekusuke nembango yamaprojects amakhulu ikakhulukazi kulowo maward asuke nentuthuko enkulu esuke iza efana nokuthuthukiswa komgwaqo. Ephawulo unobhala weTheku uthi khona imbiko efana naleyo aseke bayithola njengobuholi kodwa ngeke aqinisekise ukuthi ukubulawa kwamalungu wawo kuhlobene nalokho. Bethi khona imbiko enjengale eminye sibikele wona amakhansela ukuthi uma sekhona ama project abanye abantu baye befune ungahleleki kahle ungalandeli iprocess ofa ngabe yalandela ewadini abanye behambe beyofuna lo msebenzi ngenkani. Zikhona izinto njengalezo seyifikele thina nathi sase refer back emkhandlweni office ka speaker ukuthi akuyikuziwe nendlela eqondile nehlelekile lesithi umphakathi izoyazi ukuthi kwenziwa kanjani mekhona ama project ukuze ku-avoid lembango lekhona. Obemndeni uthi bafelwe mbiza ngoKhasim ngoba kuningi abakade benzela khona. Wathi bayafisa umthetho udlala indima yawo. And kwifamily not ifamily le kuphela mhlambe nje ngingasho ukuthi umndeni wethu mkhulu ngalendlela ukuthi nase Eastern Cape sikhona ube ibreadwinner kuyo yonke nje into ekuthiwa ihlobene nayo. Silahlekelwe kakhulu by the way uyena. And even nomphakathi wala ulahlekelwe la lohlala nayo ngendlela ebe umuntu wabantu by the way. uKhasim ushiya abantwana bakhe ababili kanjalo nomakoti wakhe bese kuba umndeni wakhe kanti ubeke namhlanje endlini lakhe yokugcina ngokulandela imikhomo yenkolo yakhe. Ngotebokosibisi ngiseMarine Hill. Ikhomishana edingida umbango obukhosi KwaZulu-Natal yaqhubeka nomsebenzi wayo wokulalela zonke inkinga ezithinta ubukhosi kulesifundazwe njengoba ke namhlanje bihleleke eMsinga endlini zomtapo olwazi kuleya ndawo. Le khomishana izolalela kudaba oluthinta ilungu lomndeni nenkosi esingakhothama uJoseph Ngubane wasebukhosini besizwe sakaNgubane emabomvini eMsinga maphakathini likaMthaniya. Kugqame inhlonipho kanye nokubekezelelana kwisithangame besivuleleke kona wonke amalungu omphakathi ebesihlele ezindlini zomtapo olwazi eThugela Fair eMsinga. Lesithangame behlelwe ikhomishana edingida umbango obukhosi KwaZulu-Natal. Le khomishana ke iqale yalalela ke ufakazo bethulwa ke ngumnomzana uSenzani Ngubane okuyena ke ophonsela ubukhosi basemabomvini inselelo. Ngomhla ka-17 January 2023 memorandum of instruction received from Chief Ngubane, Chief of the Mgumbu Tract, District of EMSINGA. Chief Ngubane states, in my lifetime, I have married 5 wives, namely Noma Pugu Dlamini, who is still alive, and bore me 2 children. Usabeka lokade ngibekake ukuthi wayesaphila ngaso sikhathi uNoma Pugu. Danana Makhaya, who is dead, and bore me 5 children, 4 boys and 1 girl. Nokwenziwa Dlamini, from whom I'm divorced and by whom I have no children. Ngumbatha, who is alive and has borne me 1 girl. 5. Lo Ingwane, who has no children living at
at present further declare that Loyi is my chief wife, that she was chosen by the tribe and her lobolo provided by the tribe. Furthermore, I expressly consented to her appointment as my chief wife and have always regarded her as such. In the event of my death, I expressly wish her to be provided for, and he is to have the right during her lifetime to continue to live in my crown at Ethekwini in the Mbono area. Uhlangothi ke beloholwa nguNdlunkulu wenkosi eKhotheme uNdlunkulu uThandi Ngubane lethu lobalo nabo ubufakazi. Umnumzane uSenzani Ngubane akanalo nelincane ilungelo lokuba inkosi yesizwe samabomvu ngalamaphuzu alandelayo. Elokuqala, umama kaSenzani Ngubane uLoyi uMancwane wangenwa emva kokukhothama komyeni wakhe. Umnumzane uSenzani owengeno futhi akuyena owokuqala einganeni zakwabo. Ngokwesiko ingane etholakale ngokwengeno ibancane einganeni zikamufi. Ayikwazi ukuzeqa kube yiyona ephambili. Ithathe ubukhosi ngaphandle uma unina wangenwa ngenhloso yokuthi azale inkosi. Okungenjalo ke kulolu daba njengoba sekuchazile. Iphuzu lesibili, intombi yasebukhosini bakaCele lapho uMancwane ethenjiswe khona inkosi uMayize kanye ukuthi uzongena endlini yakhe. Inkosi uMayize kanye yakhothama ingazange isayicacisa leyo ntombi yakaCele. Iphuzu lesithathu, ikhomishana kaMantshi uNtshangase eyayijutshwe ukuba ithole ukuthi uyena kuwumuphi uNdlunkulu umakhosikazi enkosi uMayize kanye yaphuma nesinqumo esathi uMagcumisa uyena oyizala nkosi. Iphuzu lesine, ngo-1985 izethulo zabantwana oSenzani Ngubane, Bhekuzalo Mbambi Ngubane, Thulani Ngubane kanye noNtutshana Ngubane zachithwa ikhomishana kaMantshi uNtshangase. Yabe le khomishana isincoma ukhetho kwakhe Ngubane oyindodana endala noma indodana yokuqala kaMagcumisa ukuba kube yiyona inkosi yesizwe sasemabomvini ngomhla wama-31 kuJanuwari 1986. Ezindabeni ze1KZNTV ngingusiyabonga kaDuma eMsinga. Bakhale ezimathonsi ababhidlizela imizi yabo ngumasipala uMsunduzi endaweni yaseshawela embali eBPM Gungundlovu maphakathi nelikaMthaniya. uMsunduzi ubhidlizela imizi ngenxa ukuthi yakhiwe ngaphandle kwemvume kumhlaba kamasipala. Owesilisa kobhidlizela umuzi wakhe uthi kuyaxaka lokhu ngoba usebuya ke emkhandlweni ngalolu daba watshela ukuthi kangeke abhidlizelwe ngoba kuseyahlala endlini yakhe kwathi uzolulwa ke enkantolo lolu daba. Kanti ikhansela leFF kule ndawo lichithile ke insolo zokuthi ke lidayisa ngomhlaba lathi lona livikela umphakathi ngabuhlushwa ngamaphoyisa. Bamashe besuka enkundleni yezemidlalo eDales Park belibangise emahhovisi omnyango wezemfundo KwaZulu-Natal othisha bezinkulisa eMgungundlovu bekhala ke ngezingqinamba selokhu bathuthela kuleli ihhovisi lezemfundo. Since sangena la ka-education abanye ozakwethu bethu abakaze bayithola imali. Since nje sangena la noma ngabe ingena kulaba bangenayo ingene ingaphelele. Uthola ukuthi ingane ezinqanyelwe phakathi mhlawumbe uthola ukuthi ubufandele ingane eziwu-30 kuyabe imali uthola imali yengane eziwu-15 isizathu lapha sikho and sisuka lapha ka-DSD siza la kwathiwa la asesihlupheka kwathiwa imali izongena njalo kwathiwa uma ngabe kwenzekile imali yangangena njalo kwaba khona i-interest engenayo ngaphezulu kodwa la uthola ukuthi uma ngabe ingena leyo mali akukho interest akukho lutho asazi ukuthi inkinga ingane lambili sithatha ukudla kwasemakhaya nathi singena lutho sihambe sofida ingane ngoba akukho lutho. Labo thisha bathe bafuna ukuphathwa njengabasebenzi bonke. Sicela indaba yemali ukuthi sihole ebank. Number 1, number 2 singatholi stipend sithola ama salaries. Number 3 sazi ukuthi sihola nini umhla ka1 noma umhla ka25 noma umhla ka15 noma umhla ka30 noma umhla ka50 more khona angazi. Nanokuthi mase sinenkinga sazi ukuthi sithola bani la ka education
Ngaka-DSD besazi ukuthi siqondana nobani, naka-education sicela siqondana nobani. Bathe bazobuya uma izikhalazo zabo zingaphendulwa ngesikhathi. Sizohlangana futhi nama-ECDs amanye sibuye ngoba okusekusiphatha kabuhlungu kakhulu ama-ECDs amanye avalile. Asekuvale nje phaqa akusafundwa akusekho umuntu ngenxa yokuthi imali ayikho. Kuyahlushekwa nje kakhulu bandla njengoba thina sakade saqala u-ECD uthando liyasiphelela ngempela bayobantu akwethu. Umnyango wezemfundo esifundazweni uthe ucela ukunikezwa isikhathi sokuba uphendule ngalolu daba. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube semgungundlovu. Ufuna impendulo umndeni wakaNgiba eMnafu eMthwalume ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lokhu kulandela ukubulawa kwendodakazi yawo eneminyaka ke-24 yobudala. Ngokusho komndeni uNobuhle Ngiba ubulawa yiso lakhe abanezingane ezimbili nalo kanti bese kunezinyanga ezine behlukene. Khuluma ke neziko lezindaba umama kaMufu uSimangele Ngiba uthi sebephindwa ke ilenduku kabili njengoba ke ekhulisa ingane yenye yendodakazi yakhe eyabulawa uMaligaju ngonyaka ka-2020. Umndeni wakaNgiba eMthwalume esigodini saseMnafu ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ufuna izimpendulo ngokubulawa kwendodakazi yabo uNobuhle Ngiba oneminyaka engama-40 okunezinsolo zokuthi ubulewe ubaba wezingane zakhe ezimbili. Umama kaMufu uSimangele Ngiba uthi kwenzeka lokhu nje bebesazikhotha amanxeba ngokubulawa kwenye indodakazi yabo uNelisiwe Dube eyabulawa uMaligaju ngonyaka ka-2020. Angazi ukuthi kwenzakalini ngoba mina ngithemba ukuthi ulale esemsebenzini kanti ngabo-11 ngakusasa ngolesithathu kuzofika ucingo seluthi angizobheka ulele akavuki. Nangempela ngiye ngasuka ngaya khona kubaba wey'ngane ngiyamfica hayi ulele ngempela. Angazi ukuthi kwenzakaleni kodwa into engibonile ngathi ube nomkhuzuka la entanyeni ongathi uqinywe noma ufakwe intambo ukuthi ngiyamangala ngoba lento isingiphinda okwesibili. Ngoneli owaba naye owathathwa uMaligaju. UNeli washo udadewethu eneminyaka emile ezandleni zami. Angazi ukuthi kwenzeke kanjani, angazi ngenzeni uNkulunkulu. Ongumzala kaMufi uthi waphuthuma endaweni yesigameko ngemuva kokufonelwa umama kaMsolo kanti uthi akuqaphela ukuthi kungenzeka ukuthi uNobuhle ubeshone ngayizolo futhi emqalene nomaka obukhombisa ukuthi ukinyiwe. Ubese veza ukuthi akasawathemba amaphoyisa ukuthi kungenzeka ubulungiswa kuleli cala. Mina oqala safika lapha. Sifika lapha lobuhle mamsonge ngengubo ublanket. Yabo. Mengifika lapha ngimbule ke mina ngimbule. Ngibe ngithi ukuthi ubuhle kade ushone ngayizolo. Indlela ayiyona. Ashona namhlanje. Washona ngolesibili. Thina bashana ngolesithathu. So mndemnikisa asifuni ngoba manje yini lento lena isenzeka kakhulu. Ngoba manje kuqala unedobu kwenzakala nakwenzakala lutho. Manje kwesibili manje. Sazi baba kwenza kwesithathu kuzolandela laba. Yizo into le asazi. Udade wabo kaNobuhle uveza ukuthi uMsolo ubevele ehlala ngokubeka isandla umufi kanti bese benezinyanga ezine behlukene. Umthweni Obuhle bese bebanga ukuthi ubuhle akasamthanda umtho. Bani bebe nenkinga zabo okudala lokho ukuthi baze bahlukane. Umtho befuna ukuthi ubuhle abuyelane naye. Emtshela ukuthi amthanda kanjani. Bayeka manje umtho bese nabe nathi isikhwele salokho ukuthi yena usamthanda ubuhle ngoba khona lawa udade wafika la wafuna ukuhamba nomhle nezingane ngenkani ubuhle amtshela ukuthi mina nabasathandani ngeke ngikhona ukuthi ngihambe nawe wamshaya ngempama phambi kwengane ubuhle wabuya la endlini ekhala kumina uthi ayibumtho vetana ngishaya ngempama uthi asambe ngenkani ngeke ngisahambela lokho ukuthi ngishayile and mina naye asathandana angazi ukuthi ngizokwenzani kubo mefuna ingane akathatha ingane ahambe. Ukhulumela amaphoyisa esifundazweni uphawule kanje ngalolu daba. Uvule icala lokubulala epolice station eHibbadini emva kwesigameko esenza ngomhla 21 kuSeptember ngabu 12 lapha endaweni yaseNyangweni lapho isifazane iminyaka u24 waqinywa wabulawa umsolo waziwayo. Umsolo kweminyaka u23 wabe seboshwa ngecala lokubulala. Uvelile kwenkantolo kaMantshi yaseThekwini ngomhla ka23 kuSeptember. Icala lakhe libe selihlehlisa umhla ka30 kuSeptember. Ubaba wezingane zikaMufi osolwa ngokumbulala uzinikele yena emaphoyiseni. Izindabeni ze1KZNTV kubikuza Mando Sicele
Ngisemthwalume. Ake siye itolo siyabuya futhi mbukele nezinye izindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nini abesilo nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo ke zona esithi ngezihamba phambili namuhla. Ungcwatshiwe we-ANC Obulewe izolo kubhungwe ngolasebukhosini eMsinga kanti babhidlizelwe izindlu eMgungundlovu. Uthisha nhloko wesikole samabanga aphansi Ithakasani Primary esendaweni yasesikhaleni enyakatho KwaZulu-Natal uPsychology Malobe uthi ukuvula komntwapolwazi abawunikelelwa benhlangano engenzi inzuzo eyaziwa iroom to read kuzokwenza umkhulu kumehluko kwesikole njengoba ngaphambilini bebehlangana nezinkinga zabafundi abahlulekayo ukuphumelela ulimi lwesiZulu ngenxa yokuthi baqhamuka kwezinye izikole. uMalobe ukusho lokho engxoxweni nezikole ezindaba kuvulwa ngokusemthethweni lomtapo nokuwuhlelo lokujikeleza izikole zamabanga aphansi kuzona zonke izifunda. Isikole samabanga aphansi Ithakasani Primary School esikhaleni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal sivuleke ngokusemthethweni umtapo wolwazi unokuwuhlelo koluholwa inhlangano ethiwa ke iroom to read esebenza nezikole zamabanga aphansi ukugqugquzela ke ukujwayela ukufunda ebantwaneni ikakhulukazi ke ulimi lwesiZulu futhi ke iphinde ivundulule noma igcizelele amakhono okufunda. Lolu hlelo lwe-room to read lusungulwe ngemuva kocwaningo olwaveza ukuthi ke abafundi abangaphezulu kwama-70% abenza ke ibanga lesine bafika kuleli banga bengakwazi ke kahle ukufunda. I-program yethu isifike siyenza i-library esikolweni lapho othisha bezoza khona nabantwana benza ama-reading activities to ukugqugquzela that habit of reading. Bese siba ne-classroom instruction lapho sesidevelopa khona ama-skills sithi sizowakhuphula ngapha e-library i-habit of reading sibe silekelelile naseklasini. Uhulumeni-ke uyayasinikeze nje iy'kolo sihambe-ke sibheka siyayisithola isikolo masine-class elingenabantwana elingasetshenziswa bese siliconvecta-ke libe yi-library silethe iy'ncwadi ezi-child appropriate zokuthi akusiza iy'ncwadi mhlawumbe eziku-curriculum incwadi nje zokuthi bafunde for enjoyment so that bezodevelopa that habit of reading. Lolu hlelo luthakaselwe kakhulu ke uthisha nhloko kulesi sikole njengoba ke ethi ke lizoba usizo olukhulu kubo kanye nabantwana njengoba ke bebhekana ke nengqinamba abafundi abangakwazi ukufunda ulimi lwesiZulu. Thina izosiza kakhulu la eThakasani ngokuthi sike sithole izingane uthola ukuthi ziqhamuka from former model schools zize eThakasani and mayifika mhlawumbe ifika phakathi nonyaka noma ifika unyaka oqala but i-challenge ithi le izingane mayifika kuthina isiZulu suke zingazenzanga as i-mother tongue so mase yifika kuthina ayikwazi ukuthi ingane kade ithola o level 5 level 6 level 7 lapho eqhamuka khona mayisifika kuthina bese yafail just because ifail i-mother tongue. So into efele siyenze iyona initiative le esijabulisayo ngoba izoqala yenza ukuthi izingane ezifikayo from other schools nathi sinazo la esikoleni ziqale manje zibe zingene kule room to read zithole ama levels because there are almost like 4 levels okumele ungene kuona uma ufunda incwadi. Siqala vele nge-mother tongue okuyisiZulu sizoqhubeka sifake nezinye but thina izosiza kakhulu and we do appreciate i-initiative ye-department no room to read. Lo mcimbi omkhulu bewuhanjeleke na umhloli wesikole wesekhethi yasesikhaleni nokushayeleke elikhulu ihlombe uhlelo olufana nalolu. Abantwana ke banandise ngokuthi benze izinto ezahlukene okuhlanganisa ke ukufunda ingoma nokunye kanti abazali ke bebeyingxenye yalomcimbi. Lesgeze indaba ze1KZNTV mina nginguSamukeliso Nqulunga beka ngisesikhaleni. Lowo ongumsunguli wenhlangano isiletha ukukhanya ngaphansi kohlelo Save a Child with Albinism onhloso yakukulekelele kakhulukazi abantwana abanebala lemhlophe ngeyidingo uSibonelo Magwaza uthi kamanele lisekele neze ngebanga eselihanjiwe ukuqhubha umkhankaso wokufundisa noma ukugqugquzela ukungacwaswa kwabantu abanebala lemhlophe kuleli laseNingizimu Afrika. Unjinji ukusho lokho ekhuluma nezikole ezindaba njengoba inyanga umandulo kuphinde kube ngeyokugqugquzela ukungacwaswa kwabanebala elimhlophe. Njengoba inyanga umandulo yahlonzwa njengeyokugqugquzela ukungacwaswa kwabaphila nabebala elimhlophe phecelezi i-Albinism Awareness Month,
abenhlangano egxile ekufukuleni abanebala elimhlophe isiletha ukukhanya bathi luselude ukhalo okusamele lihanjwe njengoba ke abantu abanebala elimhlophe bese kuthola kunzima ukwamukelwa. Abakhululekile ngoba still kusanele challenges engabe bayithola njengayo nje i-disability grant oyiyona engabe yakhulukazi yabalelele sibekwazi ukuthola ama-sunscreen laba yiqobo yazi uyithengela bona yabo. So akakhululeke ngoba kusenokuhamba bephinde bevaleleke ukuthi bethole wona i-disability grant. Okwama opportunities ke ikhona kuyi-challenge ke futhi nakhona kuyinkinga ngempela ngoba abatholi abanye bathu behlezi nje emakhaya kunalokho uma kunemsebenzi evela ubona kuthiwa abeze bezokwenziswa ama-internship into ezothathwa 12 months then yaphela after lokho babuye bazohlala emakhaya. So kusenalowo challenge abakaqashwa ukuthi uma kuvela amathuba ukuthi bazoqashwa nje bebe mhlawumbe o full time staff yabo. So ilo match banezwe nje leso sikhashana nje sincane esi12 months then after lokho bathatha. So ngokwethu thina ukubuka sibuka singathi government i-role akayidlali kahle i-role yakhe ukuthi ekwazi ukuthi support. Although nathi say organization encane kodwa ngokwe future yethu simisela ukuthi sikwazi ukuthi mhlambe kusasa sikwazi ukuthi sibathathe nathi sibaqashe la bezosebenza nje full time sisebenza futhi ngokuthi siba empowerish kanjalo. Lenhlangano engenza inzuzo ezinze esikhawini igxile ekuhlinzekeni abaphila nebala elimhlophe ngeinsiza ukubalekelela babhekane nezimo zabo. Kuzokhumbuleka ukuthi abantu abaphila nebala elimhlophe baphila libhojozi kuleli njengoba beyithola bezingelwa kuhle kwezinyamazane bebulawa ngoba ke kunemfundiso ngezicubu zabo. Kunalento enkolelo kuthiwa izicubu zabo ziyimali. Abantu nje bethi uma bebona ethi umuntu nali million yabo. So izinto lezo ezama ukuthi silwe nabo sinabo uma behamba phela abebe bekhululeke. Ukusebenza kanzima kwabo yize ke izimo ababhekene nazo kubukeka kuthela izithelo ezinhle njengoba bebonakala benza kahle kakhulu emkhakheni eyahlukahlukene kubaloke eyamaciko neminye. Baqoqozelwa ukuba ke baqhubeke nokuyimisela. Into engaba encourage ngayo so that izophuma nalento nabantu bezokhona ukufundiseka ababe engage nama activities enzekayo emphakathini so that abantu bezokhona ukubabona njengabantu abafana nabo bengayivaleli endlini. Indaba EMSINGA.1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngisethekwini. Owesilisa wasesikhaleni enyakatho KwaZulu-Natal owenza umdlalo ongojwayelekile ukuba ngusozinyama uLemon-Hlatshwayo uthi ke uyafisa ukuthi abantu baliqonde lolu hlobo lomdlalo futhi nawo kuthola ukwesekwa njengazo zonke ezemidlalo ezikhona kuleli. Ekhuluma ke neziko lezindaba le1KZNTV umhayise uphinde wanxusa osomabhizinisi kanye nomnyango wezemidlalo ukuba bamsize kafezekise iphupho lakhe lokuya kephesheya kwezolwandle njengoba ezokomela elakuleli ezweni iSpain ngenyanga uLwezi. Ukubukisa ngezicubu phecelezi mama cells eminye yemidlalo eyimvela kancane kuleli kanti abanye bayawuthakasela kakhulu lo mdlalo. Owesilisa wasesikhaleni uLemon-Hlatshwayo uyachaza ngothando lwakhe kulomdlalo. Kanti uphinde wanxusa umnyango wezemidlalo kulesifundazwe ukuba usondele kwesekeni lo mdlalo. Ifundisa ngediscipline ukuyihlonipha nje sports sikwenza uhlonipheke even nasemphakathini yabo people they have respect towards you yabo. Yeah, so nga encourage nabanye abantu abathanda ujoin sports ukuthi it's a good sport siyafundisana ngediscipline simnandi you get to challenge yourself ngendlela like you on how you train your discipline with your diet indlela umzimba wakho ushintsha ngakhona that's how you find the happiness. Lensizwe sayincane inxuse osomabhizinisi kanye nomnyango wezemidlalo ukubuphonse isivivaneni ukuze ikwazi ukuyomelela kuleli kwimidlalo yeIFBB World Championship ezoba seSpain kusukela mhla zimbili kuLwezi. So ngumuntu ocompetayo do bodybuilding and soon isifiso sami is to turn pro in bodybuilding. Yeah, probably I'll be the first one here in Richards Bay to be a professional bodybuilder.
I started the journey this year. Provincials, I came first and then took it to the nationals, and I took second place. So I was selected to go and represent the country in Suzanne, in Spain, on the 2nd of November, from the 2nd to the 7th of November. So ithuba lelingayizivele and kudingeka uxhaso ekuthenini ngikhona ukuphumelela ukuthi ngihambe, and if kukhona mhlawumbe obhekile who is willing to support me, ngakuthokozela ukuthi engixhase, or even naka sports and recreation, because sports sethu sports is expensive, like you awudli noma yini, so you need to, for me I think I spend like 1,000 every week on my diets and supplements. Lo mdlalo ubonakala usasilele emuva kakhulu uma uqhathaniswa nezinye izihlobo zemidlalo kuleli. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Ake siphinde sithi shelele izitolo siyabuya futhi umbukele nezinye zendaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nina beselweni sabukele zona indaba ze1KZNTV. Nazo kwizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Ungcwatshiwe weANC Obulewe izolo kubhungwe ngolwasebukhosini eMsinga kanti babhidlizelwe izindlu eMgungundlovu. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 18.13 kuyidola laseMelika bengu 19.43 kupondo waseBrithani libe ngo 17.35 kueuro yase-Europe. Intengo yegolide ingu $1,626.60 ounce, uthi intengo olongahluziwe yona bengu $86.27 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Unyalo inyone esandleni wakwabali iphini lomqeqeshi ku-Orlando Pirates uFatlou Davids njengoba iqembu lase-Russia iLokomotiv Moscow seliqinisekisile ukuthi usezokuba ingxenye yethimba labaqeqeshi kulona. UDavids udedelwe i-Orlando Pirates ngasekupheleni kwesizini edlule kanti uke waba liphini lomqeqeshi waphinde waba ngumqeqeshi obambile kuleli qembu. UDavids uzokuba liphini lomqeqeshi ake waba lisekela lakhe kuyikamagebhula uJoseph Zimbauer oseqeqesha leli qembu lase-Russia. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Nina bakamkhumbi igudluka sibona magumgedlela ziyaguqa bese iphaka namuhla kuze kube ngokuzayo. Mina nethimba lonke le indaba sithi khumu.